Mina ngiyahlekwa ngokuthi njalo ngidla ipharish. Uyaphambana ne. Awundiboni ne? Shem. Buka lapho ebhodweni. Xa ndithi cook. Buka. Yabona? Hamba nalo. Nawe utsho lento endiyitshilo. Khona into endifuna ukuyibona. Ubuye uzongitshela ukuthi uboneni. Suka lapho lagcwala imigwaqo yonke, layoshosholoza, laphinde langenela imizi yonke. Bonke abantu bathuka. Hayi, lapho bebalekela khona belibafica ipharishi libathela. Yey, bethi bafike emabhishi nali gagasi lipharishi thwa. Hayi bayitshela ukuthi mhlawumbe ulwandle yabo soze laphenduka ipharishi, ngisho ulwandle laphenduka ipharishi. Kwakhaveka ama-building, kwakhaveka yonke indawo. Ngisho abaculi bayitshela ukuthi bangcono lapho bekhona. Baqala bathi bayenze ingoma ngale pharishi, o-Focalistic, oMaphorisa. Hayi ipharishi lasho nakubona, lasho. Yey ipharishi lagcwala i-South Africa yonke. Caca ukuthi sekuyinkinga manje, lockdown. I-South Africa ku-lockdown ye-parish. Kwakhuluma upresident. My fellow South Africans, questions are not answered and answers are not questioned. Ngithi mina-ke, idlani lonke le parish. Umuntu ofuna ukuya kwakhe uzodla leli parish ukuze kwenzeke indlela yokuthi akwazi ukuqhubeka aphile kwakhe. Idlani-ke lonke le parish, akekho umuntu ongalidla parish. Akekho. Ngabe uqamba amanga. Dlani-ke, may God continue to bless South Africa. Unomfundo mo akakholwanga. Ebona bonke abantu elidla ipharish. Abanye balididiyela ne-peanut butter, abanye balifakela iram, abanye belifakela usawoti, abanye belifakela ibanana nama-strawberries, abanye bathi ibisi, abanye bafaka uflour, abanye belifakela imusli kancane. Yey. Kusuka lapho girl beyangasabi nokuyibuka kambi, nokubuka umndeni wakhe kambi mengabe edliwa ipharish. Wayese walker with confidence. Ekugcineni sonke siyafana singabantu. Whether uyangichomela kodwa siyafana. Sharp ne? My love, uze wafika ekugcineni kwe-video. Ngiyabonga ngokulalela isitori sami. Ngicela ukuthi ukhomente, usho ukuthi ufundeni, urate lesi story out of 10, unike uDizulu ama-tip ngoba ziningi izitori afisa ukunixoxela zona. And ungakhohlwa ukumfollowa nokusubscribe ku-YouTube channel yakhe. Thank you so much. Ngiyakuthanda.